Ngibingelele babukeli emakhaya nibingelela phansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukeli emakhaya nibingelela yana-ke ingwenya edle ezinye ingane. Babukeli-ke namhlanje-ke sibhalele la usisi wathi ucela simsize siyomfunisa imali yakhe kumuntu amgwazela. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi, ake sinikeleni khona. Kodwa-ke before sinikeleni khona babukeli ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, nishare. Babukeli ngicela nithi ukuqinisa kakhulu njalo lapha ya ekulayikeni bonke. Ngiyanibingelela abalaleli bohlelo. Ngihamba la uMangobese lo okhulumayo, ngihamba nengane yami uZama wakwaNgobese. uZama wathathelwa imali njengamanje siyofuna le mali kuSandile. Ngifuna ukuyobona ukuthi ngempela uZama le mali akayidlanga yini ngempela na wamnika ngempela uSandile bethu uSandile phela uyomfaka emsebenzini na kuze kube namhlanje uSandile akamfaka emsebenzini unyaka nezinyanga manje ngaphezulu uZama kangena emsebenzini. Ilokho ke manje ngasi noma sizoyithola sicela uNkulunkulu asisize njengoba sicela izingane zami ukuthi zisiphelezele siyathemba ukuthi le mali sizofike siyithole. Njengoba yahamba kuzoba izi futhi ukuthi ibuye njengoba kwaba izi ukuthi ayithathe uSandile imali. Injalo nje inkulumo abantu abami. Bafu khamba kanjani? Yebo. Sure. Awu kwenze njani manje ngiseka amakhamera. Mfethu hamba kanjani? Awu right. Sharp. Mfethu size kuwena. Mfethu ngithemba ukuthi siyamazi. Ya ngiyamazi ngombono nje la ndawo. Mhlawumbe besicela ukungena noma kwenzakalani. Okay, mfethu. Sorry. Hey baby mfethu. Yebo. Khamba kahle bafethu. Awu right. Right mfethu? Okay. Bafu. Igama lami nje mfethu ngiqale ngiyithule mina ngiyingwenya. Sihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Sihamba mayelana nodaba la sisi. Sibhalele usisi la kuhlelo lethu wathi ucela simsize unenkinga mayelana nawe. Inkinga enegama lakho phakathi. So ngicela mfethu ngingayi ngamaningi. Sisi ngicela kube wena ozochaza idaba lakho. Hayi khuleka ngizokubambela. Udaba lami bhuti njengoba ngalibhala ngathi ngicela nizongisiza. Nginenkinga la. Ubhuti uke vele athatha abantu abafaka emsebenzini. Okay. Wathatha nosisi wami bamfaka emsebenzini. Maye emfaka emsebenzini nami athi usama ngihambe ngiyekena nawe uzokwazi ukuthi angitholele umsebenzi. Kumele ngimgwazele ngo-1500. Ngihambe ngiye kuma ngifike ngicele ngicela ninginikeze u1000 khona ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi nginiphilise nami la ekhaya. Ngikwazi ukubeka isinkwe etafuleni. Anginikeze uma 1500 ngifike ngimnikeze futhi ubhuti. Bhuti nawe 1500 ethe uyawufuna ngicela ungifake emsebenzini athi ubhuti hayi ucela ngivuke kusasa ekseni ngimlinde estopini. Ngavuka ekseni ngo6 ngahamba ngaye estopini. Mangifika estopini ngahlala. Lutho ubhuti akafiki. Kwazi kwashaya u8 kwazi kwashaya u9 lutho ubhuti akafiki. Hayi ngiphindele ekhaya. Mangifika ekhaya hayi bhuti ngifike ngichazele nangu umama. Mama ubhuti ngimnikezile imali. Ubhuti phela angisamboni akafiki ngisho ukufika la athi angifike khona estopini. Manje nginenkinga Nkosi yami angazi ukuthi ngayixazulula kanjani. Imali yami ngiyayidinga noma engasanginikeza umsebenzi. Ngidinga imali yami liyayithatha phele kanjalo. Imake sisi since wambona ukuthi akafikanga ubuke wamfonela noma Ngiyamfonela ama-call amakawa ansi kokunye ayidrop. Okay. Futhi kahle usengenzela ubukhoshosho lo bhuti. Mfethu sisi uyamazi. Yebo ngiyamazi ngombono elokushini sisi. Okay. Lento akhuluma ngayo indaba yemali. Uyayazi. Awu kwemali wena mfowethu. Uyayazi. Ngiyayazi okwemali. Wakunika. Wakunikeza imali kodwa ngase ngiyamchazela ukuthi kahle okwamanje amaphosta asekhona wabafana. Akangilinde. Inkinga yalo bhuti lo unamanga. Unamanga isikhathi. Unamanga lo bhuti. Senze kwaphela ngisho unyaka ngilindele umsebenzi. Uyakuphelile phela manje. Awubuyisa imali wena. Ufika la kini azofuna imali. Lutho lo wena imali awumnikeza. Awusabnika imali. Awusabnikeza umsebenzi. Kwenzakalani kanti? Mfethu Wisigebenga endaweni noma wenzani?
Kwenzakalani? Sibalekela ukuthi sinqena ukumbopha ngcono sihlale siyikhulume le ndaba singaze simbophe. Wakulinda stop. Akaza fika. Ngifike kanjani ngoba wena wathi ngihambe ngiye stopini. Wena usenzile. Ngiyayidinga mina imali kamama. Le mali kanikezwe mama ethe ufuna ngodla izingane zami ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Ngiyayidinga imali yami. Wena sicela ungakhulumi kakhulu. Awungakhulumi kakhulu wena. Mbona musuku. Ngafika mina stopini kwazi kwashaya online lutho uphuthu. Imano. Wesisi. Imake sorry. Sis. Asikwasi wena. Sorry. Umuntu wathatha imali. Sorry. Wena awungekho. Waphula wena. Sorry sis. Ngicela ngomoya nini. Ngicela into yakhe iqonde ukuthi kahle kwenzakalani ngawe. Uba wena. Amaqunga beni. Hayi mina ujabulani. Inkinga phela le. Sadzilusile kade ngabona ukuthi usile wena. Angeke. Uthatha imali yakho. Ungazosho Uyahamba uyidla nabantu bakho. Uzokwenza ngiyedla ley'ntombi zakho noma wayidla ngani imali kamama. So wena ungena futhi wena usebenzisana naye kule nto yenzayo. Ngitshela ngathi ngiyazisana kodwa lokho ngiyazi ukuthi lokho akushongeze ukuthi uqamba manje. Wazi ngani? Ngazi ukondla umama. Wena uthatha imali yami hambe ebuza ney'febe zakho. Unamanga. Hey! Unamanga. Kanjani uthi unamanga? Usile wena, usile. Usile wena zakhela. Uyimake lo. Uzakhela uhlezi umkhulumela umngani wakho. Kodwa wena nawe wena zakhela ngoba wena uyayidinga into. Naye la uyayidinga into. Uyayidinga into. Uyayidinga into. Imano. Lalela mfethu, sorry. Ngikho intombi yakho la iphuma. Ngiyayifuna imali yami. Kade nganibona phela ukuthi mina nabawu2. Khona lento engiyenzayo. Lalela mfethu, angithi wena ukhombaleni. Uyikhenini. Wena sandile nozakhela. Kade nganibona ukuthi nabawu2. Ushukela mntana. Hayibo. Wena uzofuma ngebama wena. Phuma. Phuma sekudinga indlela wasilutho ongekho. Le mali vele wayidla nayo usandile. Naphuza ngayo utshwala, naphuza ngemali yami. Imali kamama. Dawa chocolate box lona. Lalela ke bafo. Kade nganibona nini? Lalela. Anilunganga nakancane. Njoba usuthwabaza ke manje ke kwenzakalani? Nemali mfethu. Nemali kwenzakalani ngemali yasisi? Ulingwa mina. Istory kodwa sona. Awuchazi istory shesha ngaze ngiphinde. Ngiyasazi ngoba isichaze nje istory. Uthi ngamfonela usisi ngathi angilinde. Wakufika yini mina stopini? Ngilinde yena uze ngishaye isikhathi. Inamba yami awunayo. Imake. Inamba yakho. Ayikho inamba yami kuwena. Ngakunikeza nganamba yami. Nami nginaye yakho. Wakufonela nini? Ngoba mina ngihlezi ngikufona inamba ngingangeni. Ngenzeni ayipumekile ucingo usebenza. Mawusubuya khaya uzingani mina. Uyazi yena ukufana sekunesikhathi esingakanani. Unonyaka ngisho unyaka nenyanga yesibili ngaphezulu. Wemfethu uyamuzwa usisi bayasebenza abanye mina cha ukwazi nje ukusuka uyangeya lo weya mina nomama uyumndeni wethu ngoba ekhaya singenayo umuntu wesilisa ngoba singenayo umuntu wesilisa ekhaya lalela ke hayibo msana ukudlala ngathi nini udlala isitabana sakhe sesuzakhela uyayithola kodwa kunjani indawo yebo azongikhulumela inyongo hayi wena man suka la suk awukahle mfethu uzakhe nganibona uzoshayeka imanzi chocolate box mfethu hawu nami ngiyanyisa ushayeka mntana kumele uyenze lonje lezozona ngiyamfaka usisi noma umbuyisela imali angisawufuna umsebenzi wakhe ngifuna imali yami kuphela wena mfethu kahle uyimisele ngani njengoba usisi ngamfaka emsebenzini hayibo ayothola ushintsho wakhe mfethu ushintshwani uyayisa wena usimali kamama ushintshi yayi imali kamama ushintshi ushintshi imali kamama lo esona iyasonda thina leyo mali iphukile leyo mali ngenxa yakho ngenxa yokuthi zifuna umsebenzi siphila ngani thina ekhaya siphila ngani yazi ukuthi hayibo yabo manje ngiyalinga ngisehlaleni hayibo wayivela esikole wena mama lona wayesikole uzawushola wena ukazushawa sis ngicela imani uyazi ukuthi into ebuhlungu manje sekuthini sekuzophuma ngazi ukuthi thina ade somhlasela imani njengoba imani
Angithi njengoba manje senimhlasela. Kube ngazi ukuthi thina sizomhlasela. Kube ngcono. Khiphile imali ngoba simhlasela kudala. Bese futhi sinibili yena. Imani. Kade sasifuna imali. Asifuni ukufaka amaphoyisa kule ndaba. Asifuni ukwafaka. Ingakho sibizeni ngoba nisifuna ubulungiswa. Kusile lo. Uzothi ushintshe imali yami, ushintshe imali yami. Kwenzakalani? Ngiyalingwa phela la. Ngalento yomama. Yazi ngiyalingwa. Otherwise siyabuya ntambama. Sobuya puti. Ukubafaka emsebenzini. Sobuya. Uyahluleka ukubafaka. Nika imali yami angisafuna umsebenzi wakhe. Angisawufuna umsebenzi wakhe ngudingi. Angudingi umsebenzi wakhe. Emsebenzini angihluleki. Angisawufuna umsebenzi wakhe mina sandile uhlulekile ukufaka emsebenzini angisawudingi. Angudingi umsebenzi wakhe. Bayalinde nje ngifake. Ngilinde nini kuzokwenza 5 years. Akafuni. Unyaka wonke no 2 months ngaphezulu. Yakhe yona mfethu ucabanga kanjani ngayo? Engabe yena unayo yini leyo mali? Ayithathaphi. Hayibo imali yakhe. Nini? Uthola nini? Shana usuke sothola futhi akasavezi ngizayo ungayithola. Singathi wena zona imali yethu. Ufuna ukushawa mina ngomama wale ngane. Ufuna ukushawa mina wena. Ufuna imali yethu. Mina ngakhipha imali yethu. Mina ngakhipha imali yethu. Mina ngakhipha imali yethu. Ngeke ngalena usandile. Hayibo, uhulumeni engiphila uhulumeni thola ingane zami. No. Umehlala phansi mama simlalele. Hayibo. Yazi lento yabona lento ngithi ngiyazama lento ukuthi ngithi ngiyazama lento ukuthi kwehliswe imoya sizama ukuyixazulula kahle. Kodwa akakhulumi kahle yena. Angalunganga uhlangana la ntombi yakhe lela emnyama. Mina mfethu siyakhuluma manje njengoba manje mangathi unwabuke manje. Yini esizoyikhuluma naye ke yini esizoyikhuluma. Ukuthi uyadlulela lapho. Ngena ngaphakathi. Yabona Ngiyakhuza. Akangene ngaphakathi naye lo. Akangene ngaphakathi ngiyamdinga. Yabona. Uyakhuluma intombi yakho nalo. Uyakhuluma intombi yakho. Shopho. Lento ke njengoba imkanje. Yini indlela esingayilungisa ngayo? Asiphumi la ekhaya imali singayiphethe. Asiphumi sayifuna le mali. Abaningana lapha. Jike nje unikeza usikhotheni womfana ngayimnikeza engakufaka emsebenzini. Siyayidinga le mali bo. Ngizosele. Angisafuni umsebenzi. Azikwabadrani. Imali ekhona kwamanje izoshoda imali kamama ngiyayifuna. Ngizokusaza mina lo mali ibheke phezulu. Uthi kushodani? Ngakunika ishoda mina ngakunika imali. Hawanginiki mina. Ngakunika ishoda ntambama. Ngangibona ntambama. Cela ubeke la mfethu. Uyibala imali bayibona. Hayibo. 1 2 Thukuthele ngamdini. Kahlala umfana la. Habe, ayiphelele le mali. Yashoda nje balo 400 eshodayo. Inkulu kamina samnikeza iphelele kwabantu bezobheka bayishodisa. Ngizogcwalisa mangibuye emsebenzini ntambama. Sengicela uthathe le mali. Azi Nkosi yami ngizoyithatha yona iyashoda kodwa le mali yakho. Ngiyawufuna 400 wami yazana. Imano. Wona lo shintshi lo uzosondla thina. Kanjani mfethu ntambama kuvele kuntambama. Hayibo. Ilalela mfethu imali. Usakhela uzomnikeza phela. Khona into ekumele siyenzeni manje. Ngazi ufuna ukuthi unentombi isidwedwe lesi. Isidwedwe sentontombi lo umanzi. Sewumthinsela kakho umanzi. Kade ngibona lo mkhuba wena ukuthi kade ngibona. Lokuzisa abangani nabangani. Wabangani abasanda kwenza. Imani ma. Hayibo wena unginikeza ubaba. Usakhele wena. Lalela mfethu. Ukuthi thatha imali yakho. Ngobayeke wena masi asiphethe ngcono ngoba sikhona ngapha. Lalela. Akanakho ngisho ukudla la endlini miyeke isimoya. Ngicela ukuthi isimoya. njengoba kukanje soyimisa kanjani lento imali yabo uzoyifaka kanjani ungasilokothi akhomo yowehlile la le mali ayiphelele ngiyayifuna ngiyabona ngoba ngiyamazi kahle akho usuyangaza enhlala khona wawuhlulwa yini eqaleni ngesikhathi wawuthe uzokunikeza umsebenzi ungasayike ukuthi uze ekhaya thula wena awukahle
Azizile ukuzathi indoda yakho ngesiyenze lutho yakho wena aseyifuni. Hayibo. Siyehlisa umoya phela. Imali yethu le. Mfethu. Njengoba uthi uzoyikhipha u400 lo muntu uzoletha nini? Ntambama. Uzoyinika abantu. Uzoyinika abantu ambama. Uzoyiletha kuba. Yobe seyineza yena usisi emhlabeni. Uyamanje nje aqaleni siyamazi manje ukuthi uzokunika imali. Kuba kasiyamazi. Noma sizophinda sinathe zona lezi ingane. Siyilethe lapho ukuthi sizokhala lutho ima njalo ngizoyilethela. Awusangomama manje uyamazi ukuthi uma ubalekela mangabe ngihlangana nawe ubalekela ngithi ngizofuna imali yami kuko ngoba ngawudla imali eyilima vele. Uyangazi manje uthi ngoma. Awudla imali eyilima. Bengabaleki. Webhutwama basayala lekhaya ngoba yini? Ekhaya yikho akekho umuntu wesilisa. Ayikho indoda ekhaya. Bayakhwela begibele ngoba uma hithi. Futhi samantombazane sibabili. Udlala ngathi lokho. Ukuba kuthiwa nikho ngabe simkhibe ngabe ubovu manje. Ngabe ubovu ibhutwama. Ngabe ubovu uthi ngithini ku? Ngiyayifana wena thina. Uyalimala ngenye imini. Ngabe usikhwela wena usikhwela emakhanda wena. Wolimala. Sicela Ngalusa siyayiphatha angizwani lento engasile ngazanalo lo senzela nale ngale imali yakho le ukhoza phezulu mina uyazi ukuthi nalusa ezinye izinto ayilungiswa nalusa mina ngodlame uyena ufuna udlame ayilungiswa ngodlame bese ngeke simlandi kube kuthiwa uye nale ntombi yakhe manje umthintsili uyena ufuna udlame la ibona bazizele kabi ukube wena besokhuluma nabo kahle nabathatha njalo sisi uzokwenza kanjani uzokwenzani senikhokhele hayi man phela wena uzobona yabo wena hamba vele imani ngimfake ngaleli iwindi wena wozala wena ungenaphi wena neyimalini ungeke ukhona nikeza imali yabo wena ngifuna ngiphume lama sengiyashaya ngiphume lama sengiyashawe imano ubambela mama imano uyabona into enenzayo imano cela ke uyabona into enenzayo sengizobheza ngiphume ngihambe mina ngoba ngisakwazi ukuthi siyadinga nesombululo ngoba makusenje ungasinikeza ngisombululo sisazophinde sibuye futhi somshaya wemfethu sokushaya nje uzosinikeza imali ngeke size sikuyeke iwantambama ke loyishoyo mina ngiyazi intambama njengoba vele kwintambama manje asambeni ke mfethu ke hibo angaze ngenziwe nje mina thina mfethu siyahamba manje shuthi intambama uzoyiletha imali yethu uzoyiletha njengoba emva kwalokho mayisayilethile sobe simshaya ukuthi leyo nyaka wonke ngingasebenzi ngicela sambeni awusazi kahle wena sina kuzalwa emashingeni ngitshela amashinga kwathina ngekulunge ngeke Ngoqobe mina. Ngelusa ngani? Ngelusa mina mntana. Asambeni phela. Ngathi wena awuthi ikhanda asambeni. Asambeni. Osindela bona isamba nabo ngimtshela. Asambeni. Usile wena. Ngoba ntombi yakhe le. Izokubamba yeswanshaya. Izokubamba. Asambeni. Izokubamba. Asambeni. Hawu. Nawe khona bo. Usathuli manje. Njengamanje sizobonga kakhulu, sibonga uhlelo umgwazelwa olusize kakhulu ngokuthi luzosilekelela kuleli qola lomfana osandile obekade ethatha imali 1500 akade ethe uzofaka nangomntana muzodwa uyabuya jinga kasamfaka emsebenzini. Sibonga kakhulu lolu hlelo sithi nje uNkulunkulu alwandisele liqhubekele ephambili lusize nabanye futhi lungagcini ngathi. Bese ngihlupheke kakhulu imkhuba kaSandile esigilela yona engafuni ukubuyisa imali. Kuliwe impela nje ngenxa uthi manje akafuna ukubuyisa imali kodwa ekugcineni ugcine sesinikelelena esinikele yona wathi enye esele uzobuya sinikezele yona ke sesilindele asele kathi uzoyiletha ntambama ke sibonga kakhulu ohlelweni likamgwazela siyabonga impela kumgwazela siyabonga abantu abami engathi ningaqhubeka nandise nakwabanye nikwazi ukuthi nibasupporte nathi futhi sonisupporta siyalithanda uhlelo lo nisize kakhulu. Sicela niqhubekele phambili nje uNkulunkulu uzohleze nani nala enizofika khona nithole ama client right azokwazi ukuniphatha kahle kusho mina ke zama ke bakamqungebe ke Nkosi yami ozalwa huye ke uMamngobese nayi ke noma le mali siyitholile ke noma ingaphelele ke umfana uthe uzosilethela namhlanje ntambama maye ngabuyi him naye stikini ngizoligwaza libe bovu ikhanda siyabonga.